أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. آمنت بالله صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi uAllah uyena ophethe izikhiye zayo yonke into esiyibonayo nesingayiboni. Konke uAllah uyena ophethe izikhiye noma izihluthulelo. uAllah wazi konke okusemhlabeni, wazi wonke ngisho nokuphakathi olwandle. uAllah wazi amaqabunga awohlokayo esihlahleni. uAllah wazi imbewu esebumnyameni ngaphansi komhlabathi, noma ngabe ilihlaza noma ngabe yomile. Yonke leyo nto leyo ibhaliwe encwadini ethize. Ayikho into uAllah angayazi ngendalo yakhe. Lena ke izinkolelo ke zabantu labo abazibiza ngamaMuslim noma labo abazehlisayo, abazithobayo, abazinikelayo ngaphansi kwentando kaAllah umvelinqangi, umdala wezinsuku, umenzi weinto zonke, ungikhona, ongafi, ongozeli, ongalali. Siyakholelwa ke thina ke kuNkulunkulu oyedwa. Ngaphambi kwakhe kwakungekho lutho. Emva kwakhe ayikho futhi enye into ezoba khona ngaphandle kwentando yakhe. Akadalwanga, akazalwanga, uyena owazi yonke into eyenzakalayo emhlabeni wonke jikelele. Ayikho into eyenzeka ngaphandle kolwazi lwakhe noma ngemvumo yakhe. Siyakholelwa ukuthi umdali unolwazi namandla ngaphezu kwayo yonke into, lonke iqabunga eliwohlokayo esihlahleni, ngisho nezinhlanzi ezibhukudayo emanzini, ekujuleni kolwandle, ebumnyameni bolwandle. uAllah wazi ukuthi zingaki ngeinhlobo zazo lezo nhlanzi. uAllah uyena owondla zonke izinambuzane ezikhona. uAllah uyena owondla zonke izinyoni ezikhona, zonke izilwane zakhe azidalile kanye nabantu bonke abadalile. uAllah uyena odale yonke into, uyena onamandla nokontrola yonke into. Munye kuphela umdali wezinto zonke. Uyena oyohlala ekhona, nowayekhona, nokhona. Uyena yedwa umvelinqangi. Uyena yedwa ungikhona. Uyena yedwa odale bonke abantu. Uyena yedwa odale amaMuslims laba namhlanje esanibabiza ngamaSulumane. Uyena odale amaKristu. Uyena odale amaJuda. Uyena odale abakhonza amadlozi. Uyena odale laba benza nemfakela. Uyena odale laba abathi umdali akekho. Uyena odale laba abathi umdali wadala umhlaba uyekelela wayiqhubekela wona. Awekho amandla anawo phezu komdali. Uyena odale ilanga, uyena odale izinkanyezi, uyena odale inyanga, uyena umdala wezinsuku, uyena odale yonke into ekhona, uyena odale yonke into kusukela ekuqaleni kuze kube kusepheleni, uyena odale isikhathi. Singambona umdali ngezindlela ezahlukene, kodwa lokho akuchazi ukuthi umdali uhlukile, ufana nalabo uNkulunkulu abanye abantu abamfanisa nabo.
Thina umdali singamhlahluba ngendlela thina esithanda ukumhlahluba ngayo, kodwa iqiniso eliyisiminya nelimsulwa ukuthi umdali uyasitshela ukuthi yena ufuna ukuthi simkhonze kanjani, ufuna ukuthi simbone kanjani. Mawufunda kuQuran ku chapter 16 ku verse 78, umdali uthi yimina enganikhipha ezibelethweni zomama benu. Yimina enganidala ezibelethweni zomama benu, yimi futhi engazi ukuthi nginidale kanjani. Nathi nisezibelethweni zomama benu nganenza mina, nganidalela ukuthi nikhona ukuthi nizwe, nganidalela ukuthi nikhona ukuthi nibone, nganidalela ukuthi nikhona ukuthi nihlakaniphe, ukuze nikwazi ukuthi ngelinye ilanga ningibonge ngokunenzela zonke lezi zinto enginenzele zona. Mawuya kuQuran chapter 50 verse 16, uthi uAllah, umuntu ngamdalela umphefumulo wakhe, yimina engikwaziyo lokhu umphefumulo wakhe noma lokhu yena azihlebela kona, ngoba mina ngiseduze komuntu njengomthambo wakhe lo abawubiza ngejugular vein, indlela umdali wakho aseduze nawe ngakhona. Ngakho-ke mzenzisi, wena ohamba kude, wena osokhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kamdali, mNazaretha, mKristu, wena osakhonza umlilo, Illuminati, wena osakhonza ilanga, wena osakhonza inyanga, Hindu, wena okhonza ithombe, nina nikhonza inyoka, nina nikhonza amadimoni aphile emanzini, nina nikhonza amadlozi, nina nikhonza imfene, nina nikhonza indlovu, nina nikhonza inkomo. Thuthani lapho enakhe khona, kusenesikhathi, kuyeza ukufa. Yonke lento eniyikhonzayo ngeke niyibone emathuneni. Uma ufuna ukwazi ukuthi ethuneni uzobonani, vula iBhayibheli lakho encwadini kaLuka 16 verse 19. Nizobona ukuthi ethuneni uma ungenzanga kahle kufika kwenzakaleni, uma wenze kahle kufika kwenzakaleni. Ngathi Allah ngasivula ingqondo, asipha amandla. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.